La ikhona ke imphelandaba la kuyophela khona amaphupho ezinkulungwane zabafundi bebenza uMatric nyakenye njengoba ungqongqoshe wemfundo eyisisekelo ezobe memezela khona imiphumela kaMatric. Abafundi ke bamagange ngemiphumela kanti bathi udaba logesi lubadonsise kanzima nyakenye belungiselela izivivinyo. Inkinga bekube mhlambe kube emqashweni kade ngiqashile kade ngifunda ngiqashile yabo uthola ukuthi kuzoba nenkinga nendaba lezi sezinto zasendlini kumele ukuthi ngihambe ngekhaya ngingagcina ungasenga attend amanye ama classes. Bekuyinkinga kakhulu ugesi because mina bese ngumuntu ojwayele ukufunda ebusuku yabo mase une strategy manje mase ungekho ugesi kwamele ngizame ukadjust ukuthi ngidownload app ya ugesi ngizokhona mhlawumbe ukufunda emini kanjalo nje. Into engincede kubani base kufocus kule ndifuna uyiachieve ndingayilibali noma kwenzeka ntoni ndingayisusi focus yami kule ndawo esukayo noba ziyafika ezinye izinto but ndingavumi uba zindiphazamise kule ndifuna uyifikayo. Umfundo oyisithulu usithokozisile Luthuli naye ungomunye ophume phambili waqoqoda iningi labafundi emakhanda. Load shedding ibe iproblem kakhulu. Kodwa ke esikolweni besine generator. So sikhona bakhona ukusupporta ngokusiprovide ama generators and ngamanye amaxesha bebesiprovide ama torches. Abazali bebelokhu beqhuquzela lezi ingane zifunda bezeseka ngayo yonke indlela bajabule kakhulu futhi bayazigqaja ngezingane zabo. Umntwana nami cha ngiyabonga ukuthi azange ngiphoxa zange noma bekufikile isikhathi lapha ke isikhathi sake sabanzima ukuthi naka abantwana behlala isikhatha ngesikhathi sokhuvethe babona ukuthi ingane zethu ifuna ukuguqa kodwa ke wakwazi ukuthi ayangawi ngamadolo. Uye kangoko anako wazama ukuzimanyanisa nendaba kaThixo. I think yeyona nto yamncera so khange afocus kuzo zonke izinto zoba uyi-teenager and stuff. Imiphumela yabafundi bakaMatric izomenyezelwa kusasa imenyezelwa ngungqongqoshe wemfundo eyisisekelo uAngie Motshekga kusihlwa.